Ngibongile ukufika lapha eSoweto. Ngithemba ukuthi umbukelwa khona ekhaya lapha eSoweto uphatheke kahle, sakhulekana. Uma ngingabeka isandla ngisho ukuthi kukhona okushintshile, kukhona okwenzekile nekubona nami. Ngiyabuya futhi ephenyo kwenyanga eSoweto. Umbukelwa khona ekhaya angenzeka ukuthi mina ngiphumelele kakhulu kwendlula nini abalandeli bami, but I'm happy ukuthi iSoweto nabantu abaningi engibonile ukuthi bayangithanda futhi bayangiphilela futhi bayafisa ukuba ngabalandeli bami abakhulu. Nami ngizonekha sure ukuthi ngiyanisiza futhi nisizakala. Ngihlezi ngikhonela for nina umhlaba wonke, South Africa wonke, Swaziland, Botswana, America, yonke indawo zendawo umbukelwa khona ekhaya. Umuntu nomuntu okhona emhlabeni waphiwa isiphiwo sakhe, umuntu nomuntu waphiwa into emele ayenze emhlabeni. Ziningi ezikhona kumele siyikhulekela eyivelayo igemegeme esizwayo ngamadlebe ethu ngeke sikwazi ukuthi sizisho public. So umbukelwa khona ekhaya nami nemsebenzi ngaphona uNkulunkulu ukuthi ngisize wena umbukelwa khona ekhaya, ngingahlali ngingalali, ngingachazwa ukuthi ngithole 50 rand ngithole 100 rand, but abantu baNkulunkulu mabasizakale baphumelele. Isiphiwo engaphosona sifuna ukuthi ngisebenze ngingahlali phansi, ngisebenze ngalokukhulu kuyimisela nanokukhulu futhi ukuyithoba. So kimi babulela bakhona emakhaya ngiyithoba kakhulu lapha eSoweto. Ngijabulile kakhulu bakunye nanizolo mangahambeke emgwaqweni, but ke ngikwazi ukuthi ngifike kini ngifinele ngikwazi ukunisiza. Ngithi mangibuye ekhaya ebusuku namhlanje kuba khona into efika ebusuku, ngikwazi ngathi mase ifile ngayibona kwathiwa angakhe ihlobo leswasho lesi esikhona phambi kwami njengamanje umbukelwa khona ekhaya. Isona lesi swasho su 250 umbukelwa khona ekhaya, sibhaliwe ukuthi DR Dlamini Mthandazi, vuma nkosazana emhlophe futhi ageza uphalaze ukhulume ubike yonke inkinga yakho la ngiyakhona phambili. Noma thiwa emsebenzini ngifuna bavume konke kushoyo mina, mhlawumbe unkosikazi wami ngiyakuye manje ngifuna avume yonke into engisho kuye. Le nto ibe segazini lakho. Na ufika abantwini, abantu abaningi bakwazi ukuthi bakubungaze, abantu bakuthande. Mhlawumbe ufuna ba ngumphathi, ufuna ukukhupha esikhundleni, ufuna ukukhuluma wena, abantu bakuze bavume everything isho wena. Lapha umbukelwa khona ekhaya usizakala kakhulu. Sikhandiwe impela umbukelwa khona ekhaya. Ngicela ngitshele izindaba engingayazi engayibuzanga futhi iwasho engingakhela zona zihlanganiswa esami isandla. Ngihlala phansi into ngigaya kuse ngigaye kuse ngihlanganise futhi ngihlanganise ngifake ngihambe ngithenga ama container lamasha new from the box ngifakele ngihambe ngikhanda itika ngisifaka ngaphandle stick bese ngiyabhala umbukelwa khona. Angihambe nje ngibutha nabe yini because ngiyahlonipha umbukelwa khona ekhaya. Angifuni ukuthola into lengcolile, ngifuna ukuthola into futhi ekuchaza ikujabulise. Soon sikhanda ikhaya, sikhanda umuzi. Asengihlebele ikhona into lethiwa isidliso kahle kahle, isidliso esingabulali esikhanda umuzi ekhaya benekuthula unokuphila. But isike leyo sekukhuluma ngilihila amalanga mhlanje ngiphathele nangivuma unkozana emhlophe. Ngiyo ke inkozana emhlophe lena ekhandiwe namhlanje lapha ekhaya futhi angigeze ngayo nami nje manje ngifuna ukuyongena ngayo ngale esigodlweni ngithi ukukhuleka ngithandaza ngikwazi ukuthi engimbeka samsandla bese uyaphiliswa. Ngiyakholela esentweni futhi ngiyathandaza futhi ngithandaza. Engifisa usola njengamanje ukuthi umhlaba wonke, South Africa wonke la ningibona khona ningijabulele nami futhi ngijabulele, ngihloniphe futhi nani ngihloniphe. Ngifuna kuba ngumuntu ebantwini ngoba awukwazi kuba ngumuntu uyi-one, umuntu ngabantu. Umbukelwa khona ekhaya ngilala ngikhona namhlanje singiyakhona keep my kicking, ngithenga something ngilala ngidle because of nina, nani ngithola umsebenzi because of mina. Abanye bayashadwa, abanye balotsholwa, abanye baphuma enkingeni kuphuma amabhadi because of mina. So siyabambisana la ngikhona. Inkosi yongithathelela umbukelwa khona ekhaya. Uyabona uke wathi omunye ubaba umfundisi, kunabantu noma sowuthanda ekungamelanga ukuthi ucabane nabo noma ningathini kimi. Ngeke ngikwazi ukucabana nani ngoba ngiphila ngani lo mhlaba. So nani emeni nikwazi ukuthi ningangidubi mina nami ngize ngidube nini kude lapho siyakhona. Ubuza mina ngizokutshela lokhu kuthole mina kude lapho uyakhona wena. Inkosi ibusise impilo khona ekhaya. Umsebenzini wakho uzohlonipha, ekhaya lakho uzohlonipheka, imali izokuthanda, ugezeke ube negazi. Iwasho ekhanda ngumprofeti Dlamini Mthandazi. Mase keza fika kuwe nempepo yakhe, ngiyakutshela mina uzophumelela. Ngiyafuna ngikuposele likhona iposi, siyafaka eposini izinto ziyafika kuwe noma uthola kude engakanani sizofakela eposini. Ngiyenza lapha eDurban, ngiyenza lapha eGauteng, ngisalungisa. God bless you. 071 5292117 073 1044 262. Ningakhohlwa ukufutha infekeza mfonyo party futhani semhlabeni la umuntu ngabantu. Thank you.